Shimi. Ngangumfo mqhumuza mbili yakhe efuza mfazi wamthetho azimisa amadolo nje uyabona nti uhleli namadoda. Umbohla ziyayishuka ziyikhweza emthini ziyayihlisa ziyayinikiza. Ngithembisa into engizoyenza ngenza into engiyithembisile. I need to give you a few lessons boys. Okokuqala nje ukuyihlaza ukuthi umfana ufuna ukubona abanye abantu besilisa ukuthi bahle. Kuyihlaza. Nifakazela into ebeningahlangene ngisho nayo. Ngoba mina ukuthi niyakhwelwa ngiyakwazi, nginesiqiniseko, nginobufakazi. Ukuthi niyakhwelwa ngiyakwazi. Uyazi umuntu okhwelayo bafowethu, khohlwani ngisho intombi iyitshitshi thina. Siyakwazi ukuyibona intombi iyitshitshi thina ukuthi siyalala le ntombi. Siyibona iyitshitshi intombi, ithi yona iyitshitshi kodwa siyakwazi ukuyibona. Umuntu wesiliswa okhwelwayo uyahluka nje bafowethu. Uba pale njengani nje. Uyabo? Uba pale nje ayikho into embi. Osomizi baphumela obala bakhombisa ukuthi bona baphila lempilo siyabemukela sike sibabuke nokubabuka sihleke nakho lokho ukuthi bazenza engathi basweet uyabo sithande lokho nje ukuthi ayi yena ufit impela uyadansa lapha na ufundisa nemidanso simhloniphe unjomani ngoba wakukhetha waphumela obala ontombe eziningi bakukhetha baphumela obala bazisho ukuthi bona bayilento uyabo kuyihlazo ukuthi nje uyindoda uhlule ukulalela inkulumo uyiphendula uzogamanxa njengamanje wena mfana wakwaNtsele uthi kimi mina ngikujwayela kabi singajwayelani kabi uthi kimi ngimubi ngiyindoda angazi mina ukuthi enkandla kanti abantu kufanele babe njani abangamadoda kwelakini angazi ukuthi sifanele sibe njani thina sikwazi kwanongoma ukuthi khona umuntu wesilisa ocwaninga ukubukeka kwendoda sazi ukuthi indoda thini la ayikho endabeni yokucwaningwa yenye indoda ukuthi inhle kangakanani sikuqala ngane enkandla ke lokho asikwazi thina ngoba ungwesibili wena ukungitshela ukuthi ngimubungu wasenkandla sekuqala ukungithusa ukuthi kanti nenzani lapha okwesithathu mfana wami ngiyazi ukuthi ubuzama ukungithuka ngokuthi uthi uzongizalela ingane it's actually an insult to you njengomuntu omncane that is supposed to research about life ungwakwaNtsele ontshosho baba neqhaza kulelizwe kufanele ngabe uyahamba uyoguglisha ukuthi ukuzaleka kumuntu kuyini awukwazi ngisho ukudlala ngaleyo nto ukuthi ungazalela umuntu engane vele uqonda ukutshela mina izingane zenu zigcwele lonke izwe leli ema university la ade nikhiphisa izingane izisu nina kade nikhiphisa izingane zabantu izisu ninosisi namhlanje kunezingane zenu enizithanda ngathi zingamaqanda isazojika lento mfana wami njengesonto ibuye kunini siyayazi imkhuba yenu thina benigila lapha ema university mina ngingedwa weingane zakwethu njoba ngikhuluma nani akekho umuntu ongiphusha ngemuva ngoba ningisukelile wena mfana nje wakwaNtsele utheke mina ngifake umtabhane esandleni okuyinhlamba yokugcina emhlabeni umuntu wesilisa angayikhipha ngomlomo wakhe ebhekise komunye umuntu wesilisa inhlamba yokugcina ukuthi umuntu wesilisa uyabona mina ngikhuluma nabantu la akekho umuntu engake ngathi kuye ukhulumiso komfazi akekho ngisho sengake ngaxabana nabo angaze ngisho lokho inkinga yenu ningamazulu ngiyibongo zenu obaba abanizalayo babe ngamambuka that's why kulula kini ukuthi ubize umuntu ngobaba uphinde ukhuluma igama elingasile futhi phezulu kwegama elithi ubaba igama elithi ubaba liyahlonishwa ngoba kubona bonke abantu abangobaba abanye abantu abangobaba bazele izingane okungezona awukwazi ukuthi umuntu owumne wenu ufike umbize ngegama lokumhlonipha bese ufaka inhlamba ngaphezulu uma umuntu umthuka usukuthi akiwe empini usuku ungafuni ukukhuluma naye umdlalo so ngiyazi ukuthi uzama ukungizwisa ubuhlungu angeke ngibuze ubuhlungu ngoba uwena olibele awazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi ungazala ingane uyizalela omunye umuntu it's actually like an utmost insult to yourself awukwazi kusho lento awukwazi ngisho ukudlala ngalokho because utshela umkhathi and wena you are a troubled soul kufanele ngabe lezi zinto uyazazi kodwa ngalobu phukuphuku beni bokuthunywa ngoba yonke lento enenzani anazi njalo mina because mina I'm very intelligent kuyihlazo futhi ukuthi nithi ningabafana neye abantu abaphathe induku kuyihlazo kubuphukuphuku ukukhombisa ukuthi ngempela vele anikho entweni yesizulu awukwazi ukuthi umuntu ophathe induku bese ucabanga ukuthi ulibele because thina abanye bethu salokothwa senza lezi zinto nje hayi ukuthi sizenza ngokuthanda sizenza to fulfill what was foretold about us
So nina nithi ningakhuluma isingisi nivele niyibone ngathi ningabelungu la niqeda ingane zabantu nikhiphisa izisu. Namhlanje khona ingane nihambe niyiphatha nihambe nichoma ngazo nigunda amakhathi nithengele impahla ezibiza. What about those enaniyikhipha ingane zabantu izise ema university niyiqedela ama career? Namhlanje ingane zabantu zonke ifuna ukuba izangoma zibizwa izingane ezayibulala. Musana ukuganga bafana nibancane nginitshelile ngathi nibancane musana ukuganga. There is no pain that you can cause me, brother. There's no pain that you can cause me. Mina angmazi umama wami. That is the biggest pain a man can go through. It's the biggest pain a man like me who loves abantu besifazane, ohlonipha abantu besifazane, that can go through. Insizwa la ngoDecember ngihamba nazo zithenga amaphinifa, ithenga amaduku. Mina I can't do that. Even if ngithengela omakoti bami uMasibiya noMambodo. Even if ngithengela bona akungijabulisi ngendlela okungangijabulisa ngayo makuthiwa ngithengela umama, because I went through the worst pain in my life of not knowing umama wami. So you can't cause me any pain. Bonke labo oyikhuluzeli lezamalunda lezenamalunda einama fake account ecommentayo la, uyazi comment yomuntu omdala uyakwazi ukuyibona comment yomuntu omdala. Nina nithunyiwe unjokwe ipay career yakhe iphelile iqedwe ukulwa izimpi zabantu. Usimomoza ukhuhlwa abelungu ngesende leGoli elipink isende isibinda naso lwamfana. Thina sikwazi ukubona intombi thina ijela ukuthi iyitshitshi, siyakwazi ukuyibona ayilona ijitshi. Sikwazi ukubona umuntu osifazane ongayiphethe ingane ethena akazazali sikutshele thina ukuthi wakwazala wena. So thina siyakwazi ukubona uyindoda mangabe ukuthi uyadliwa. Phela abantu besifazane umuntu osifazane elala nomuntu osilisa uyakhulela. Indoda mayilala nomuntu esisayikhulele ifutheka isisu ibisiba pale avela belula umuntu ehamba elule abelula namaphosha akhe nama-V-class akhe sikubona ukuthi hayi izulu liqala lishaye phansi bese liyakhuphuka alehli phezulu. So musani kusichomela nge-wealth, the bending over wealth. Thina siyafukuza thina every cent esiyi-onayo we are very proud of it, very very proud. Every child esinayo we are loving it because savele sathi siqala nje saqala ngokuthanda izingane zethu. We've never encouraged abortion kumuntu engithandana naye. I've never encouraged into wrong kumuntu. Akekho umuntu engimthengela ama morning after mina. So yehlisana umoya bafana bami. Mina ngangikhuluma nezinsizwa lapha, nina nizona izinsizwa aningene lapha. Ngangikhuluma ngomaskandi, ngangingakhulumi ngani. Angazi ukuthi yini leni nidonse nje nesanishesha kangaka nigijimanisa kangaka. Azongaphumi lama album enifuna ukwakhipha. Azongaphumi ngoba nalezi ingoma. Analezi ingoma eziwumbulalazo. Azongaphumi. Lana wenu nina nonke nina niphewe niphawulile. Makuthi nizokhipha ama album ngoba cishe nidonswa ukuthi vele kule ma album enizowakhipha kunalezi ingoma. Iwona lana nidonsa niza nigijima kangaka. Zikhipheni lezo ngoma. Ingoma kuthatha only 4 hours. Uyiqopha ufake insimbi uyimasterisha uyiproduce uyikhiphe thatha only 4 hours mangabe umuntu oyiartist. Hambani ulungisa lezo ngoma lezo ngoba ipressure yazo lenenenza kanje angaze nginibize mina. Wena mfana wakaNtsele awuculi ngisho umaskandi nje usabathi uyaforce uyayifisharisha akusebenzi. So yekanje leyo nto leyo yekeni. Uma nifuna ukuqhubeka nami I'm available. Senajwayela ukuxolisisa abantu abadala ngeke ngixolise mina ngixolise ke niyanya ngidakiwe ngeke ngize ngixolise nje. Khohlwa yekani kungibuka ubuhle nobubi ngoba yiwo lo masimba nifakazela yona le tade nginitshela yona ukuthi nina niqonywe ezinye izinsizwa nina. Vumani niqhubeke sizonemukela siyabemukela bonke abantu ayisonto inkabi ayibambe khona ngisayokwenza njalo ke mina sayokwenza njalo mina bakithi ama cupcakes. Hello.